Africa kunestatement esiphumile lapha yana kuinhlaka production TV la khona ubaba uSipho Mhlongo umdidiyeli webutho lalapha ondini ubaba kaSikhova Mhlongo uSikhova Mhlongo okhona la ku TikTok baba wakhe uyena ongilalela unyenhle uthumela izinkabi ukuthi azingithungathe uma ngike ngafa maphoyisa aseSouth Africa umuntu ozobungibulele ngizobe ngibulawe ubaba kaSikhova Mhlongo uSipho Mhlongo uyena ke umuntu okuzobe ungibulele njengamanje ngoba uyena umuntu ophumele obala ngokuthi uyangithungatha yena nethimba lakhe nezinkabi zakhe sebebuya kwelakithi eMbumbulu abangangithola baya koMayville abangangithola njengamanje uthe balikhiphile ithimba lakhe lezinkabi ukuthi alingifune igoli lonke. So nina ke bezomthetho enginihlonipha kakhulu uma ngingavelelwa inoma intoni kusukela manje kuya phambili umuntu ozobe ngibulele ubaba uSipho Mhlongo owumdidiyeli webutho laSondini nangu ke lo baba engikhuluma ngaye ake nimbuke. Nansi ke ivideo le eyenza obaba uSipho Mhlongo kanye nethimba lakhe nezinkabi zabo eyenza bangifune. Le video le yenziwa indlunkulu ibize imedia briefing. Ngicaphune mina khona la ku TikTok kwi account ebizwa ngePrince Nqokonqoko. Leyo account ka TikTok ebizwa ngePrince Nqokonqoko ikhona la ngicaphune khona le video la ngisusele khona inkulumo yami uma ngikhuluma ngokuzaleka komntana enkosi umama uMantombi Dlamini. Le nkulumo ngayisusela kule video ke ekuyiyona ivideo ekubeka ngokusobala lokhu okumayelana nalokhu mina engakhuluma ngakho uma ngikhuluma ngesibeletho. Nansi ke le video ake uyilaleleke ezulu. Uyazi ukuthi wadayiselwa ingulube isesakeni. Hawu qoyebo kanjani? Abakutshena ngani ukuthi umntana enkosi wazela kanjani? Cha ngokabasho. Cha phela uzalwa ingonyama noma ingwenyama ngokusho kwabo uSokuza nodade wabo umntana enkosi uManotho awu igelele eqele ingonyama okwaqoma kwabiza ukuthi ukuze indlunkulu kaZulu nabangane bengathelwa lichilo kalukhulunywe loludaba lulungiswe olwalungiswa ngalendlela ngokosiko lakhona kaNgwane isiko lebovu lapho umlobokazi ezogana okuyaye enikezwe ingane ifakwe esweni sakhe ibe ingane yakhe yokuqala ukuqokothisa ubukhosikazi bakhe lapha ekhaya wadinga ukuba kufakwe indodana yokuqala kaMdlokombane uZonda Magwala ukuze kuphahlekwe noma kuqobothiswe ubundlovukazi kaMntana enkosi. Wayengasesona isitsha esasingazali ingonyama kaZulu. Ungaphaka yini ukudla okuhlanzekile kudleke ukuphakele esitsheni esingcolile ngoba kwenzeke isitha siqale esihlanze kuqala ukufaka kwengonyama uZonda Magwala kwakulokho okuhlanzwa ngaleso sitsha okusho ukuthi lezi inkomo ezihlale zishiwe inkomo zobaba nobabamkhulu zase iphumelezeni
Ya after ke Zulu sewilalelile le video indlunkulu le oqeda ukuyilalela la iyona ekhuluma amazwi mayelana nokuzaleka komntana enkosi ozala umntwana uMrs. Umbuzo ke uthi obhuti Sipho Mhlongo ubaba kaSkhova bake benzani ngesikhathi indlunkulu isikhulumela yona njengoba kade nilalela nje iziphi inyathelo abake bazithatha ukukhombisa ukuthi ngempela lento ekhulunywa indlunkulu la yukuthuka isihlalo noma yukuthuka umntana enkosi indlunkulu le izikhulumela yona. So obhuti Sipho ke umfo kaMhlongo dange laba abaphume inqina bathi bayangifuna bangifuna ngokwendlela yobunkabi ngoba abakaze benza ivideo bathi bayangibiza kodwa baqhamuka nje sebephuma inqina bengilalela unyendle bethi bayangifuna. Umbuzo ke uthi bake bathini ngesikhathi indlunkulu izikhulumela yona ake niphinde nilalele le video Zulu ebese ningitshela ukuthi kungabe okukhulunywa uMax Makhanya kuyisukela engqondweni yakhe noma kuyiqiniso elimsulwa. Umbuzo uthi njengoba ubaba kaSkhova efuna ukungibulala nje kanye nethimba lakhe inkabi zakhe lezi ebebekhuluma nazo lapha kuInhlaka Production bethi bayangifuna bafuna ukungibulala ezethu ubaba kaSkhova kuyophela inhlamvu. Umbuzo uthi abayibulala ngangani indlunkulu ngesikhathi ikhulumela yona lezi indaba ezikwi-social media abayibulala ngangani indlunkulu ngoba lezi indaba zakhulunywa yiyo indlunkulu yazikhiphela kithi siwumphakathi. Ilowo nje umbuzo. Number 2 uSipho Mhlongo ubaba kaSkhova uyokumela yena ukubhekana namacala uma ngingafa manje uma nje ngase ngife manje qhamuke nje noma iziphi insizwa zingihlabe ngenhlamvu manje ngife. Uyazi yini uSipho Mhlongo owubaba kaSkhova ukuthi uyena oyobe enze lokho lezo nkabi ziyobe ithunywe nguye ngoba uyasho uthi vele useyithumile inkabi ngisho la eGoli uyithumile inkabi ukuthi azingifuni uthuli zingifune la ngingakhona. Uyasho uSipho Mhlongo uthi uyikhiphile inkabi baqale bayongifuna embumbulu kwelakithi bangangithola bayongifuna koMayville uthi ke manje inkabi useyithumele eGoli. Uyazini ubaba kaSkhova ukuthi lokho kuwodwa kumenza ukuthi abe umsolwa uma ngase ngife nje anytime from now. Uyena umuntu oyobe ngibulele. Uyakwazi lokho ubaba kaSkhova weSkhova uyakwazi ubaba wakho lokho ikubonile nawe uyipostile page lakho le video kababa wakho engisabisa engisongela engivala umlomo ngikubonile uyipostile page lakho. Ayasazi weZulu lezi indaba zakhulunywa indlunkulu mawuzifuna type la uthi Prince Nqokonqoko le video uzoyithola iphelele lapha ya epage le Prince Nqokonqoko usuku uye ku YouTube uyo type the same thing Prince Nqokonqoko videos uzowathola wonke lama video ezinkulumo engiyikhulumayo akukho engikedayo konke kwakhulunywa indlunkulu. Umbuzo uthi othi ngifanele ukufa ngokukhuluma izinto lezi
kanti waye engayibulalanga indlunkulu mayizikhuluma yona noma zirong mayikhulunywa yimi ziright mayikhulunywa indlunkulu zinhlamba mayikhulunywa yimi aziyona inhlamba mayikhulunywa indlunkulu uma ngabe kanti inhlamba le ifunani ko social media ifunani emadlebeni ethu into ekuthuka isihlalo ekuthuka isilo into ekuthuka uZulu yaphuma kanjani endlunkulu yezemadlebeni esizwe ifunani kuyi-public domain into ekuthuka isizwe angiyibambe lapho kwamanje cha before nje ngiyibambe angiphinde ngigcizelele la ukuthi ubaba uSipho Mhlongo kanye nezinkabi zakhe lezi abahlangene nazo ukuthi bathi bayangifuna abakwazi lokhu ukuthi abomthetho bakubheke ngezikhali zamantungwa and ubaba uSipho Mhlongo nethimba lakhe nezinkabi zakhe zonke ibo